kuhamba kanjani? Hayi ngikhona nami mfethu kufana izolo. Into zabelungu lezi zingihlolela. Ayisuka. Madoda. Mfowethu namhlanje ukhuluma ngokungayeki ukwenza okuhle. Yeah. Noma ngabe izimo zibonakala zonakele ezweni. Yebo. Kodwa wena ubeka wenza okuhle. Uthini la brother? Lapho nje ngikhuluma ngayo into yokuthi yazi singabantu siphila esikhathini esibi. Mhlawumbe ukuze ngiqale kahle indaba yami ufuna sithi ukuhlehla kancane sivume ukuthi izwe selonakele lonakele izwe akulula ukusiza umuntu namhlanje ngenxa yokuthi awazi ukuthi mhlawumbe uyifake engozini kwawena. Uyazi iqala kwakulula noma ke ngithi nje kwakwenzeka nje ukuthi umuntu uma uhlangana naye emgwaqeni enenkinga imoto immele ibuza ukuthi ngabe unankingani. Kwenzenjani ebusuku kangaka wawedwa kule ndawo phela petrol mhlawumbe uqhunyelwe yithayi. Ngiyakhumbula nje ubaba wayeza kulift impela sihambe nawe uye garage ufike uthele aphinde akubuyisele lapho uyabo. Kodwa namhlanje siyazi ukuthi akuselula ukuthi wenze into enjengaleyo ngoba ngenzeka ukuthi usuyifaka wena phakathi ogibeli. Uyabona. So namhlanje kodwa ngifuna ukukhuluma ngokuthi kodwa ungakuyeki ukwenza okuhle ngoba nakho izwe selonakele. Nawe ungayithola udlala indima noma uba ingxenye yokonakala kwezwe. Yebo lona libi kodwa zikhona izinto nawe ongakwazi ukuzenza ubone ukuthi awukho engozini noma awuyifake engozini ukusiza nje ngoba mhlawumbe umunye umuntu masikhuluma ngokwenza okuhle ucabanga ukuthi mhlawumbe uzozuthengela umuntu into ethize noma umnike isipho. Cha, ukusiza nje umuntu uma isenkingeni umsize ukwenza okuhle lokho. Ngoba omunye akayekiswa na ukuthi ngisaba ukuba sengcupheni uyekiswa ukuthi nje lo muntu ngizothi ngimenzela okuhle mhlawumbe umuntu ongabongi athi ave ngabongi lo ngeke ngize ngimenzele okuthile ngoba usibani ngiyamazi ave ngabongi. Uyabona. Kanti kumele ukhumbule ukuthi awenze okuhle ukuze ubongwe. Wenza okuhle ngoba kuhle. Uyabona. Awuzubongwa yiwona wonke umuntu omenzela okuhle. Abantu banezizathu zabo tjatha ukuthi bangakwazi ukubonga. Uyazi ukuthi omunye ungamenzela okuhle angabongi kanti naye wakwasiza omunye wangabongwa. Uyabona. Wena uzitshela ukuthi indaba ingawe. Uzitshela ukuthi mhlawumbe unenhliziyo embi kanti naye wake waba sesimweni sokuthi asize umuntu. Wathi mayeqeda ukumsiza wangabongwa. Unesilonda sokungabongwa. Akasakwazi ukubonga. Bese nawe ke ugcine ungamniki usizo ngoba uyitshela ukuthi nje umuntu onjalo inhliziyo yakhe yimbi kanti hayi ngoba enenhliziyo embi kwasuke kwamvelela naye. So abantu banezathu eziningi wena ungayekiswa izathu zabantu ukwenza okuhle. Okuhle nje ukwenzisa ukuthi kuhle enokwenza kumuntu. Enye into tjatha ukuthi mawenza okuhle akusiyena kuphela umuntu okubonayo noNkulunkulu uyakubona. Mawenza nje into enhle kumuntu kahle mina ngeke ngithi mawufuna ukuthinta inhliziyo kaNkulunkulu yenza kahle kumuntu. Mfethu awuphinde kuyawana ungazi uzile kakhulu ukudla wenza imthandazo eminingi uyitshela uNkulunkulu yila aba impressed khona. uNkulunkulu uthanda mawenza kahle kumuntu. Imsebenzi le. Yebo imisebenzi. Eshiyo lapha encwadini kaJakobe. Yebo. Iyona imisebenzi ke leyo. Ngaphandle ukholo ngaphandle kwayo lunjani? Lufile. So uma wenza kahle kumuntu wenza kahle na kuNkulunkulu ngoba uyena odalile. Khumbula mayethi makuthiwa wanikela ngendodana ingoba wathanda izwe. Uyabona? Hayi akushuthi awenzi kahle mhlambe kumfundisi. Awenzi kahle kumzalwane wenza kahle kumuntu. Ngoba uNkulunkulu wathanda izwe, wathanda bonke abantu. So ukwenza kahle kumuntu akudingeki ukuthi kuze kube umuntu ospecial noma kuze kube umuntu othandazayo. Cha, makuwumuntu nje usenhlizweni kaNkulunkulu lo muntu. So ufana nokwenza kabi. Mawenza kabi kumuntu, wenza kabi kuNkulunkulu. So ngizokhuluma ngaleyo nto ukuthi ungabheki umuntu omenzelayo kodwa bheka into oyenzayo ukuthi yinhle yona into engiyenzayo. Ukuthi ngiyenzela umuntu obongayo, ngiyenzela umuntu ongabongi, onenhliziyo ozongisiza kusasa. Noma ongeza ukungisiza kodwa mina mangikwenzile okuhle uNkulunkulu uyangibona. Qedile ungethola mntana baba. Yes. Qedile makhulu amagama abalekile ngithe umuntu abaleli bethu ngempela abazwile futhi ke bazowasebenzisa. Mfowethu uthola kanjani enkundleni zokuxhumana? Ngikhona ku Instagram @simunye_churchboy, Facebook simunye_churchboy comedy and then TikTok simunye_churchboy. Ngayeke ukwenza okuhle. Nkosi. Danke mfowethu. Siyabonga.